Sometimes uNkulunkulu uyakunikeza yonke into oyifunayo. Akunikeza umsebenzi omuhle, imoto enhle, eyishintsha amagiya, aphinda futhi agexabeze ngomuzi omuhle, isithabathaba somuzi. Kwakubhuti wami-ke loyo, uNkulunkulu emnikeze yonke into, wasemncintsha nje into eyodwa, ithuluzi, isitho sangasese. Ubhuti wami uphile impilo yakhe yonke yobusha elusizi, ephethwe usizi, ezwa ubuhlungu because ayibandla ngiyamazi umntakama, umina engangimnabukelisa esakhula. Isitho sakhe sangasese asikho nje, icashazana ngathi nje ngizothi mhlawumbe insumpa noma ngizothi ngathi yini noma ngizothi ngathi iphimpuli, sincane isitho sabhuti sangasese, asikwazi ngisho nokuthi mhlawumbe singenza inkonzo yekamero, ngisho noma sesithe qhushuluzana sesimile sincane, indlela uNkulunkulu adala ngakhona. Ubhuti bekayifihla lento le, angayitsheli umuntu, ngisho nokuchaba phambi kwabanye abafana ubekangachami phambi kwabanye abafana. Ubhuti bekalinda kuze kuhambe wonke umuntu kuyima esebenzisa itholethi. Ubhuti ebusheni bakhe ukhule elusizi because ubesefundile, wathola yonke into ayidingayo empilweni, kodwa ubekangenawo umuntu wesifazane osesayidini lakhe angathandana naye. Yize noma into yakhe bikwazi ukuthi bakithi inqontuluze bakithi imenyane, kodwa ibencanyana, ibe ngangozipho mhlawumbe kanje, into engayilinganisa ngayo, ngoba nocicane mkhulu impela, mkhulu kakhulu ucicane. So ibiqoshuluza bakithi ime, kodwa ubekasaba ukuthi umuphi umuntu wesifazane angamkhombisa into encane kanje ubhuti wami. Ake ngicela ukukutshela ukuthi amantombazane bekayilahla eyilahlela kubhuti wami because bekamuhle, enesimo esihle futhi eyimalini nanesimo sempilo sisihle. Ubhuti wami bakithi wayezama naye ukuthi isimo as-improve, asebenzise ocream abasetshenziswayo ekuthiwa nje bazoyikhulisa kube ukalakatsha, asebenzise zonke izinto ezisetshenziswayo, amaphampu, kodwa nje kuyifanele. Ahamba odokotela, acabanga ukuthi ngathola khona osizo, odokotela bamtshela ukuthi angesikwazi ukuthi sikusize mhlawumbe siyinwebe because kungademejeka inerve because incane kakhulu impahla enkulu yakho. Ngicela ukukutshela ukuthi ubhuti wami wazeke wathi hayi-ke, uthi-ke manje-ke ngijoleke, ngithandaneke, umuntu engizothandana naye ngizomheha, ngizomnikeza uthando lonke olukhulu oluphelele. Mase-ke eselazi uthando, eseuyazi imfudumalo yothando, ithiwe ngizobe sengiyamkhombisa-ke into yami ukuthi ingakanani. Wathandana noSindi kubhuti wami. Ngicela ukukutshela ukuthi uSindi wamnikeza uthando njengokweplan yakhe, wamnikeza lonke uthando, kodwa ngokuhamba kwesikhathi-ke kwafika-ke esikhathini la uSindi esefuna kiwe khona ekamereni. Ubhuti yize wengakabi ready, ebona ukuthi akamniki uthando ngokuphelele, kodwa uSindi weseyifunela kiwe ekamereni because phela amantombazane esimanje uyawazi, acabanga ukuthi hayi indoda mabuyincisha izobaleka. Ngicela ukukutshela ukuthi emva kwenkonzo yekamero phakathi kabhuti wami noSindi, uSindi wabuya wayohleka nabangani bakhe, yahlekwa indaba yaze yagcwala umphakathi wonke ukuthi hayi bo, ngiyayiqala into enjeyana Nkosi yami, khona umuntu wesilisa kuthiwa akaphiwanga, loyana akanalutho-ke, akanalutho shem, akanalutho bakithi, hayi ukuthi akaphiwanga, akanako. Kwahlekwa Nkosi yami. Ngicela ukukutshela ukuthi ubhuti wami waphuka umoya wakhe, walimala umoya womntakama bakithi. Kwazanywa bakithi kusekelwa ngamatherapi ukuthi ubhuti ahamba amatherapy, lapho ubhuti ukhala ukuthi yena nje ufuna induku, akanendaba nalamatherapi azoyenzani ukuthi imile, ngoba odokotela bathi akukho abangakwenza. Akafune therapy yena nje, ufuna into eyodwa, ufuna isitho sangasese. uNkulunkulu wayenza isona esingaka, why uNkulunkulu engenza death, so why uNkulunkulu engenza ukungcola kanje, angincishe induku, angincishe isitho sangasese. Ngicela ukukutshela ukuthi ubhuti wayehamba itherapy kwaze kwafika la ese-understanda khona ukuthi uthando man, uthando alukho about inkonzo yekamero. Yebo, inkonzo yekamero it's pleasure, but zikhona ezinye indlela ukuthi into yakho incane ayikwazi ukuthi yenzise umuntu wesifazane ngale ndlela la afuna ngakhona. Zikhona ezinye indlela ubhuti kumele abe umaster kuzona. I-therapist ekhuluma nawe uthi kumele ube umaster kwa-oral nje, ube inkunzi malanga, ube umaster, udlule bonke abafana intombazane eyake nje yenza i-oral nayo. Kumele nje ube umpetha. Ukuthi awuphiwe ngale akusho ukuthi awusiyo umuntu ngokuphelele.
untombazane usangayititiliza nje uyanelise lapho, usebenzise nawe nezandla zakho uNkulunkulu kuphile zona yikhona, usebenzise amathoyizi, u-introduce into ey'ningi othandweni lenu. Mase-ke intombazane uyinikeza uvala, uthando, uyithande wholeheartedly, not ukuthi uyacompensate ngothando, but abantu besifazane into abayidingayo badinga uthando, umnikeze uthando, mase kuthi ngala umgixabeze ngale ndlela le ngikuchazela ngayo. Kwaba khona umuntu wesifazane-ke osondelayo kubhuti. Family, ngicela ukuxolisa abakithi ngevoice yami ayakabuyi kahle, isimo sakabi kahle emva komkhuhlane nomphimbo obungiphethe nje, ungiphethe ungilahla phansi. Kodwa-ke ngicela ukunitshela ukuthi kwaba khona isimo-ke sokuthi ubhuti athole umuntu omusha, intombazane igama layo uKhethiwe. Ngicela ukukutshela ukuthi uKhethiwe, ubhuti wambuza wathi, Khethiwe ufunani kumina ngoba uyalazi udaba lami ligcwele emphakathini ukuthi mina ngikanje ufunani kumina. uKhethiwe wamtshela ubhuti ukuthi leyo mpahla enkulu ayisiyona yonke into, mina ngizela ngothando and uthando ozobunginikeza lona iliyona oluyonganelisa. Ubhuti ambuza uKhethiwe, mhlawumbe Khethiwe akuve ukuthi mhlawumbe ususha womhlaba, impilo isihlulile, usuzoyilahla la kumina ngoba uyazi ukuthi ngeke ngikwazi ukuchitha ngoba nginayo into yokuchitha. Athi uKhethiwe, cha bhuti, uthando lukhulu ludlula yonke into, ngiyakuthanda. Cela ukukutshela ukuthi uthando likabhuti laba mnandi kanjani noKhethiwe, sebethandana lushisa ikhotha, uthando labo kuyilona lwangempela, lwakhele eqinisweni lingakhelwanga emangeni, bethandana into yangempela. Ayimani, into engayifunda mina kule situation yomntakamama, ngafunda ukuthi ukuze abantu bakwazi ukukwamukela, kumele ukwazi ukuthi uqale uzamukele wena. U-expect ukuthi abantu baku-accepte kanjani ungakayi-accept wena. Kumele uqale wena ulapheke wena, uyi-accept ukuthi yimi lo, ndimi lo, ndinje, futhi ngizithanda nginje. Futhi u-understand ukuthi ukhona la emhlabeni, you are here to play a certain role empilweni. uNkulunkulu akakwenzanga ngephutha, akenzanga imistake ukuthi akudale unje. Ungazinyanyi, zithande, uzithande unjalo. Ngicela ukukutshela ukuthi udaba lukabhuti wami noKhethiwe ukuthi lwahamba phela ubhuti wami into yakhe noma ikhona incane, kodwa uNkulunkulu izinto idala ngendlela yakhe, yayikhona inzalo khona lapho. Odokotela bakwazi ukuthi bayiphampe, bayimuncuruze inzalo, bayifake esibelethweni sikaKhethiwe. Wathola kanjalo-ke umntwana uKhethiwe. Banobhuti wami baqhubeka nje bakha umuzi, wafudumala umuzi, baba nabantwana, baze bagcina sebeshadile nje. Uthando lwabo lwaqhubeka lwaba mnandi. Ngafunda kule story sabo ukuthi wonke umuntu ubaluleke ngale ndlela lo owenziwe ngakhona, owakhe ngakhona. Ungayibukeli phansi, ungayithathi njenge-reject, zamkele, uyithande, uyinakekele, ukuze abanye abantu nabo bakwazi ukuthi bakwamukele, bakuthande futhi. Ngizosibeka lapho-ke family, isitori sanamhlanje isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Ngiyanithanda kakhulu.